umhlonishwa Zondi kanye nokhulekani Zondi babhekene namacala amahlanu okubulala, awukuthumba, awukuphanga kuhlonyiwe. Kuthiwa ngomhla ka-16 November wonyaka odlule abasolwa bathumba usizwe senkosi Ngcobo nowakwakhe uThandazile Zondi nezingane zabo ezimbili kanye nesihlobo. Amaphoyisa athi laba bashayela imoto yaLomndeni behambisa Lomndeni endaweni yase Richmond okuyilapho abagwaza babulala bese beshisa imizimba yabo. Imoto yatholakala buqamama nezidumbu. Amaphoyisa ekuqaleni abopha izelamane ezimbili ngalamacala kodwa kamuva lamacala hoxiswa. Kuthiwa Lomndeni wabe usembangweni womhlaba. Izihlobo zithi ziyakwamukela ukuboshwa kwalaba bafuna umthetho uthathe indawo yawo. Kuyasithokozisa ke mangabe ukuthi bakhona laba ababili ababanjiwe. Yizeke besa bengaphelele kusekhona abanye kusamele babanjwe kodwa ke kulaba ababanjiwe siyathobeka amanxeba impela ukuthi khona esikubonayo okwenzakalayo. Icala lihlehliselwe umhla ka-21 kwephezulu ukuze bafake isicelo sebail. Umbuso usuveze ukuthi uyaphikisana nokuthi laba badedelwe. Lomndeni, SABC News, eRichmond.